Sinibingelele ngane zakwethu namhlanje. Siye sathola udaba la endaweni yaseLimpopo lapho khona owesifazane uzale ama-quadrupeds. Abantu bazozibuza ukuthi yini ama-quadrupeds. Ama-quadrupeds ila khona owesifazane ezala iy'ngane ezine ngesikhathi esisodwa, okungabizwa ngama-twins, akungasiwo amawele. Lo wesifazane uzale ama-quadrupeds, iy'ngane ezine, abafana ababili kanye namantombazane amabili. Lona owesifazane owaseNtshitshane Village eLimpopo uzale abantwana abane. Lokhu okujabulise kakhulu isibhedlela kanye nomndeni. Kuye kubungazwa isimanga esingaka. Umndeni nabantu basendaweni kanye nesibhedlela bakhombise ukuthokoza kakhulu nokwenza owesifazane azavikelwe ngendlela le yisimanga. Kuyaqala lokhu abakubonayo. Ngiyezwa kini ngane zakwethu ukuthi nina nithini, ngabe niyayazi into efana nalena. Siyacela ukunazisa bakwethu ukuthi le channel eseyintsha lapha ku-YouTube ikhona la sizosakaza khona indaba mihla nemihla. Uzohlezi uthola ividiyo nsuku zonke la sikutshela khona ngeziningi ezenzakalayo e-South Africa yonke iphelele. Sicela uba-subscribe ngaso sonke isikhathi uma sifaka ividiyo uzokhona ukuyibona. Siyabonga.